Yena uQuality akabizelwe nje emculweni, akeze la lo mfana ngimlandele iy'gubhu ukuze le nto yakhe ukuze le nto yakhe izosebenza. Yabo uma ngamkhandela iy'gubhu-ke zodumo, nanokuthi lo mculo wakhe bewuthanda abantu noma-ke uyabo uwumsangano nje uyinto engalaleleki. Nami ngayi-delete i-album yakhona, ngakhalela idatha lami. Nangu-ke nomfowabo-ke sehamba eshela abantu-ke bashela ngegama laQuality. Ngiyambuza ngithi kuye uzothini nje uQuality uma ezwa ukuthi wena ugqamisa ukuthi uyigidangoma lakhe futhi uwumfowabo kodwa futhi ushela abantu bakwaBiyela uthi nizocima isibongo. Kungamane ngingatholwa ingane nje ngoba ayibo, hayibo loya mfana we.